to the highest. Hosanna, Hosanna to the King. Ngiyabingelela ebandleni egameni lika Jesu uKristu waseNazaretha. Haleluya. Igama nginguHappy, ngisindisiwe, ngingumntwana kaNkulunkulu. Haleluya. Haleluya. Mbingelele usingaye umoya engcwele, uNkulunkulu Baba kanye noNdodana. Sibasheleni izandla kakhulu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Haleluya. Mbingelele kubaba umfundisi uMthweni nomkakhe. Siyobashayela izandla kakhulu egameni lika Jesu uKristu waseNazaretha. Haleluya. Bingelele ku leadership yasebandleni, abogogo, abomama, abobaba, izintombi, izinsizwa kanye nosonto skole. Shayela izandla ukuthi ukhona egameni lika Jesu uKristu waseNazaretha. Haleluya. Haleluya. Thanda ukusho ukuthi awenzanga iphutha ngokuza kwakho kule ndawo namhlanje. Haleluya. Njengoba sazi ukuthi ilanga le-anointing service lapho uNkulunkulu ayos-anointa khona. Haleluya. Haleluya.
kwangathi nje omunye nomunye angavula inhliziyo yakhe, ngoba sikhonza uNkulunkulu osebenza ngenhliziyo. Akenandaba ukuthi uphume ekhayeni elinjani, akenandaba ukuthi ugcoke njani, kodwa uthumile ngasemnyango uyangcogcotha. Uthi ozwa iphimbo lakhe uyakuvula, akuvuli yena kodwa yithina bazalwane esivulako inhliziyo zethu, bese yena uyakwazi ukuthi asebenze. Haleluya, haleluya. Njengendluzela yomela amanzi, sengidinga wena. Njengendluzela yomela amanzi, sengidinga wena. Umoya wami Nkosi awulambele wena, osengidinga wena. Umoya wami Nkosi Moya wami Nkosi, ulambele, ulambele sengidinga wena. wena.
Hallelujah. Siyohlabelela nara worshiping song bazalwane bese kuthi ngemva kwayo sonke siyokhuleka egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Ngifuna simncenge uNkulunkulu ukuba enze imisebenzi yamandla kule ndawo ngezandla zenceku yakhe. Hallelujah. Kwangathi nje ungawufaka nomndeni wakho njengoba sisenkonzweni anointing service egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Vumela umoya ongcwele asebenze phakathi kuwe. Hallelujah. Mvumele kube nguye ozokulida kulomkhuleko osiyowenza. Mawungavumeli kube nento yokudisturba, asali kunento eyenzakele mhlambe namhlanje kuseni, kodwa siphambi kwenkosi. Lithi iBhayibheli lapho kunomoya kaNkulunkulu khona kunenkululeko. Ngamanye amagama kufanele uzizwe ukhululekile the moment ungena endlini kaNkulunkulu. Sanibonani egameni lika Jesu. Mawungavumeli kube nento yodisturb umoya wakho namhlanje egameni lika Jesu. Kwangathi singafana noDavide owaphakamisela amehlo akhe kuNkulunkulu lapho usizo lwakhe livela khona. Hallelujah. Siyohlabelela bazalwane bese kuyothi ngemva kwalo mhlabelelo siyokhuleka. Ngifuna ukhohlwe ngoze naye ngoba uma siphambi kwenkosi kufanele ukuthi ungavumeli kube nento ezokudisturba egameni lika Jesu. Singahlabelela i-worshiping song bese siyadumisa sonke egameni lika Jesu. Kwezwakala ubuthi
Hallelujah. Hallelujah. Kumnandi ukubala abazalwane. It is nice to be here. Ngibingelele kulabo abaceda ukungena. Namukelekile egameni kaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Oh hallelujah. Hallelujah. Siyohlabelela nje another chorus egameni kaJesu. Sokwamukela uMrs NJ Mahlangu azosamukela egameni likaJesu uKristu waseNazaretha. Hallelujah. Hallelujah. Ngiphakamsela amehlo amezintabeni usizo lwami lovela kuwe. Ngiphakamsela amehlo amezintabeni usizo lwami lovela kuwe. Ngiphakamsela amehlo amezintabeni usizo lwami lovela kuwe. Usizo lwami lovela kuwe. Ngiphakamsela amehlo amezintabeni usizo lwami lovela kuwe. Ngiphakamsela amehlo amezintabeni usizo lwami lovela kuwe. Ngiphakamsela amehlo amezintabeni usizo lwami lovela kuwe. Usizo lwami lovela kuwe. Usizo lwami lovela kuwe. Hallelujah. It's nice to be here. It's nice to be here. Awubuza umakhelwane ukuthi ukwateleni size kuNkulunkulu omkhulu kangaka. Hallelujah. Ngiyakuqala lapho kuqedwa khona 21 days ye fasting size kuNkulunkulu sizozwa ukuthi uthini namhlanje. Awubamba umakhi ngesandla uthi nawe makhi wenze kahle. Weza kuloNkulunkulu omkhulu kakhulu. Bamba umakhi ngesandla. Ongabamba umakhi ngizobuza ukuthi kwenzakalani. Hallelujah. Hallelujah. Ngizokuzonikhulula bazalwane ngoba lithi onendodana unobufakazi. Lithi futhi masize kuNkulunkulu size
kuNkulunkulu okhululayo. Mawungavumeli ukuthi ungene kule ndawo uphuma impilo yakhe isafana. Size kulo nkulunkulu okwazi uguqula izimo zeminyaka. Size kulo nkulunkulu olapha izifo zonke. Size kulo nkulunkulu okhulumayo nomlomo uyakhuluma. Size kulo nkulunkulu olalelayo aphendule. Size kulo nkulunkulu okhipha nama instruction osigayida ukuthi endleleni sihambe njani. Hallelujah. Mawukholwa ke namhlanje ukuthi uzothola impendulo yakho. Shout hallelujah. Amen bazalwane. Ongakakhululeki ngiyakukhulula egameni elingaphezu kwamagama onke. Igama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngithi khululeka namhlanje isimo sakho asefana nakizolo. Njengoba ungenile kulomnyango ngiyakuthembisa sho ukuthi uNkulunkulu uzokuphendula. Uzumakhi ukuthi uyakholwa na? Ukhona uNkulunkulu wethu, uNkulunkulu kaApostoli William Mthweni, uNkulunkulu omkhulu kakhulu. Namhlanje umuntu kaNkulunkulu uzenempendulo zakho. Uyakholwa na makhi? Uyakholwa na? Hallelujah. Ibandla iRock of Anointing Ministry Church egcwele uNkulunkulu kakhulu bazalwane. EnoNkulunkulu owenza zonke izinto. EnoNkulunkulu okhona uguqula izimo. Nawe umuntu odelile ukuthi asisaguquki. Uyasiguqula. Just ufuna ukuthi la ingqondo nawe iba transformed. Vumela ukuthi asebenze ngoba uNkulunkulu ongafostani. Amen. Ngishilo ngathi silidwa nguma uZedi Mthweni noApostoli uWV Mthweni. Amen. Ibandla lethu liyakhonza ngomvulo njengoba besiku fasting besikhonza every day. Hallelujah. Manje ke siyokhonza ngomvulo, siyakhonza ngolosithathu, siyakhonza nangolosihlanu. Hallelujah. Uzumakhi ukuthi makhi sathi sikhonza unyaka uqala wahlala wangcebeleka. Uhleleleni ungcebelekile kukhonza ukhona abangekho bazalwane kodwa kukhona abantu abakhona bahlezi nje kuphela. Hallelujah. Kulonyaka akhe uthatha istep esisha sokuthi uzokhonza uNkulunkulu ophilayo. Amen. Hallelujah. Ngiyanikhulula ke bazalwane, zizelweni nikhululekile. Bengicela labo abaqala ukungena emzini omkhulu la kuvakasha umuntu omkhulu kakhulu, umuntu wasemazulwini. Amen. Ake baphakamisa izandla bathi nathi sesikhona, size kulo nkulunkulu alira mihlolo. Hallelujah. Amen bazalwane. Ngicela boma bosesi bamkele uma ngapha, ngicela bo brother nabo baba bamkele ubrother ubaba ngapha egameni lika Jesu. Khululekani. Angikwazi ukuthi ngithi nizwele nisekhaya ngoba sazi imkhiba or ukuthi ekhaya wenza njani. Sizwele uhlezi kule tafula eliphekelwe wena namhla, kudekiwe namhlanje na ubaliwe. Uyazi mawuze kuNkulunkulu uzokhonza funa uvule indlebe kamoya konke kuyothululwa. Lisubheka umakhelwane ngekwakho uNkulunkulu bekazi ukuthi namhlanje wena uzokusiza kudonse akwenze ube present ube khona uze kuye. Amen. Manje kusayokwenziwa konke. Cela ukhululeke mntana sekhaya, cela lezo sishiye ekhaya ozizwa zinzima kuwe uthe silahlele konke kuye. Namhlanje ngicela ulahlele kuye ngicela ulisa ukuzenzisa uthi hayi siyazilahla senzanga silahle uzokhona uhamba kalula. Senzelwe indlela elula kodwa ifuna silahlele kuye. Lisibike ebantwini, bika kulo nkulunkulu. Amen. Khululekani beke bazalwane, asikhonza uNkulunkulu. Ibandla likamoya leli ke bazalwane, ungasibuza imibuzo. Hallelujah. Konke nje athi sikwenze siyakwenza kodwa into ozokusiza nomakhelwane bakho batshele ukuthi awuzanga kibo noma uze nabo uze kuNkulunkulu uvula inhliziyo yakho uNkulunkulu akhona usebenza. uNkulunkulu anibusise. Amen. Awusekukaningi usenzelo kuhle, sekukaningi ningi, Sekukani usenzela
Sekukaningi usenzelo kuhle. Sekukaningi, Sekukaningi, usenzelo kuhle. Sekukaningi usenzelo kuhle. Sekukaningi, usenzelo kuhle. Sekukaningi,
the name of victory, in the name of restoration, in the name of bayede mhlambe kushiwo kimi kuthiwa wena wezulu angazi mhlambe nami ngingwezulu. Hallelujah. Ngomezulu wezulu kuyahlangana. Hallelujah. Bayede wena wezulu, bayede wena wezulu, simsheleni izandla uNkulunkulu. Phakameni sizobusisa umnikelo egameni lika Jesu. Father, we give you the highest praise, for you are worthy to be lifted up. Give him the highest praise. Spamsi zangaze. Worthy to be lifted. Give him the highest praise. He's worthy. He's worthy to be lifted up. Give him the Give him the highest praise. He's For worthy. he's worthy to be lifted up. Give him the highest. Give him the highest praise. He's For worthy. he's worthy to be lifted up. Babo ingcwele siyathandaza egameni lika Jesu kusisa ibandla lakho. Nini mandla wonke kuphila okuphakade. Bless them, increase them, empower them for prosperity in the mighty name of Jesus. Babo namandla basanikelile banqwaba inkinga zabo akuvuka ama solutions. Egameni lika Kristu Jesu waseNazareth, we declare a huge blessing upon their lives. Little like we must test you in this and see if you will never open the windows and the doors of heaven and pour a blessing unto us such that we cannot contain it. Baba siyamkela konke okuhle okuvela kuwe ngoKristu Jesu uNazareth ongcwele. Amen. You may be seated. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise Jesus. Praise the Lord. Elubingelela bayithu abayithu abaseduze kwakho and find something good that you can tell them. Noma yini enhle ongabatshela yona nje. Noma ungamtshela uthi ngiyakubona ishiya lakho ulidwebe eChrome namhlanje uzaba strong. Mara iba nento ozoyisho kumakhelwane. Banento ozoyisho kumakhelwane. Alibonga igama lika Jesu. Praise the Lord. Hallelujah. Are we happy to be in church? Are we happy to be in church? Sijabulile ukuba sebukhoneni in the last day of our 2026 annual prayer and fasting. Hallelujah. Akuzishayela izandla. So abanye abafuni nokuzishaya bayaza ngithi. Kama lengosi malibongwe. Malibongwe, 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 igama lenkosi. Kama lengosi malibongwe. Malibongwe, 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 igama lenkosi. Jesu uphakeme. Asimshayele izandla uJesu. Hey. Kunento ezokwenzeka. Izingelosi ziyakudumisa. Nathi sisho njalo.
ufanele uthi na usebukhoneni bakhe ukhohlwe ititle yakho uzikhohle ukuthi ubani. Umtshele nje mama Hlangathi uyaqala uyagcina uthi uhlele sihlalweni. Sihlalo sobukhosi uyingcwele. Yesu uhlele sihlalweni. Asabona uGabriela abazalwane zinubona idragon. Hallelujah. I want to greet my beautiful wife. Hallelujah. The first lady. Hallelujah. Mama batana introduce baba kwakhe. Athi nkulunkulu wami. Hallelujah. Akazunkulunkulu wami nabazalwane. Amen. Is my wife engamzanywa uJesu. Hallelujah. Oba uJesu uyazamana. Alibonke amali kaJesu. Wenzani uJesu? Awubheke osingile oseduze kwakho umtshela ukuthi kulonyaka bazokuzama. Bazo. Winini umayembe bazokuzama. Hallelujah. Bazokuzama. Wawuloku inkomo edla yodwa. Right room asibingelela sizothi sibingelela ubrother Happy nomoya ongcwele. Hallelujah. Praise the Lord. Special greetings to Mfundisi uMthweni nonkosikazi wakhe. Uyayizwa mina njani? Happy lalela. Uyayizwa mina njani? Special greetings to Mfundisi uMthweni nonkosikazi wakhe. Uyayizwa? Uyayiva? Cela nibashayele izandla bazalwane. Hayi ngoba usingile ngiyakujama. Ngibingelele uBishop BE Mahlangu egameni lika Jesu. Amen. Bingelele umamfundisi uNxumalo. Mina ngibiza ngomama Zuma, usihlobo noJacob Zuma. Hallelujah. Elokuthi ke nibashayele izandla egameni lika Jesu. Praise the Lord, praise Jesus. Special Israel Friday azange bazalwana uNkulunkulu senzeni Friday. Siyabingelela in our midst sinomfundisi uMnguni. Hallelujah. Akusungu cameraman, umfundisi uMnguni. Hallelujah. Unamaphuraphura ayi4 wokufundisa. Yobuvangeli, yobubishop, yobushumayeli, yobuapostle. Amen. Uhamba nomfowethu uZungu lapha emuva. Hallelujah. Bavela ku Star Designs Media, yibo laba basicapture. Izolo ngithi ngizoba live bazalwane. Inetwork yale kwami le ethaweni batsho ngazi inyoni angazi yenzeni. Inyoni zabaloyi lezi. Isensile ukufanele sibe live. But we will broadcast from tomorrow ama services wethu. Uma le editwe fast namhlanje ebusuku sizoyidlala. Amen. Yeah. Mfundisi uMnguni be greeted nomfowethu uZungu laphana. Cela nibashayele izandla bazalwane. Special greetings to abazalwane abahleli phambili. Hallelujah. Ngizwile usesilindi bathi uyabalabala othi asibonakali. Manje ngiyanilotshisa ngokwentulo zenu. Hallelujah. Ngokwama rank wenu. Hallelujah. Kunabantu abazibeka abagcotshwa la. Amen. Praise the Lord. Kunzi, akubonga amali kaJesu. Kingdom greetings to the worship team abo Pinky Pinky. Ngicela nibashayele izandla nama Asha bazalwane. Hallelujah. Mina ke angisayo umgcoka uPinky. Hallelujah. Ngoba ngithe nginompostoli sizihlalele etafuleni. Athi le nto yakhe Pinky le ya William. Kufanele ngize ngizoyishisa. Amen.
Yeah, ipinki i-right yanifanele ajabulile ba-right abo-brother naba wena uthi indoda emadodeni betha ngaphuleni. Hallelujah, praise the Lord. Ni-right bazalwane, I am so excited. Sisesikhathini sezwi alibonke amali kaJesu. I pray ke bazalwane, because even if it is our last day of the fasting, thina abanye siyohlika entambama alibonke amali kaJesu. Wena nje sojahe mina ukuthi akaqeda ngi-order ipizza emoto izokuchama. Hallelujah. Praise the Lord. Yeah, thank you so much bazalwane abasamkelile, siyabonga mamahlanga. Hallelujah, siyabonga sesiwezaziso. Amen. Eda kakafundi kahle bazalwane, handwriting yami ngangifanele ngibe ngidoctor, iyathusa mangibhala vele funa ube bakhe yikho umuntu ayifakela ama-blare mara ikhuthe nama-blare. Bengibhala ukuthi Monday kusasa siyaphumula sikhonze, sizokhonza ngolwesithathu. Nikhona bazalwane? Hallelujah. Yes, because fanele thina masuka la entambama, we need to fly to Zanzibar and then we'll come back on Tuesday. Amen. Mona nangithi Zanzibar ngitsho ngaphanga kwaChala. Hallelujah. Luke chapter number 5. Praise the Lord. Luke chapter 5. Bazalwane bam, this is our last day of the conference. Amen. And thank you so much for coming. Labe bebenza umatric, I bought you guys a gift, but asele eDurban, bengwashiye eDurban ngenxa yokuthi angidlali, ngenxa ukuthi ikhwama bezigcwele bazalwane. Angithi bazalwane. So now bayawa Korea angaza dilewe yini njengoba ngakafiki namhlanje, shoot next week inewathola given. Amen. Ngoba izinto eziserious. Alibonke amali kaJesu. Yeah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise Jesus. Hallelujah. Amen. So I want us to go to the word. Welcome bazalwane to your season of abundance. Namhla ngizosho njalo tshela umakithi yachichi. Ayibo phela mtshela. Now there is a spirit that we are going to deal with namhlanje. Yazi every time angigcoke so ngihlezi ngishumayela lo mlayezo angazi isudu kaRVK le nalo mlayezo kwenzakala. We are breaking limitations namhlanje bazalwane. Alibonke amali kaJesu. Awutshela umakithi kuphuka ama limitations. We are breaking limitations today. When you study the Bible, iBhayibheli lichaza kahle bazalwane ukuthi kwake kwabakhona indlala ezweni. Alibonke amali kaJesu. Now when kuba nendlala ezweni, incwadi kaRuth le bazalwane. iBhayibheli bese lakubekela ke ukuthi ke ubaba lo ka indoda kaNaomi namadoda walabo makoti bobabili Orpah nolo kanje no Ruth babona indlala ivela eBethlehem. Bese lithi iBhayibheli babese bathatha isinqumo sokuthi bathuthe baye kwaMoab. Nikhona bazalwane? Bathatha isinqumo sokwenzani? Sokuthutha baye kwaMoab. Uma bethutha baye kwaMoab, they thought bawumthweni ba escape indlala. Nikhona bazalwane? Kanti calamity is about to visit them. Ukhono okumbi okuzobehlela la beyakhona. So the Bible says uma befika kaMoab, they encountered a strange force. Ukuthi bathe baphuma be right, baphuma basaphelele baphilile eBethlehem. And indawo lebizwa ngeBethlehem bazalwane, indawo yesinkwa. Nikhona bazalwane? In other words, it is the place of provision, or it is the place of abundance. Nikhona bazalwane? Now when we are in Christ, uma siku Kristu bazalwane sisendaweni yokuchichima. Alibonke amali kaJesu. Uma siku Kristu sisendaweni bazalwane ye overflow. Uma siku Kristu angithi John 10:10 usho njalo. Uthi u9 ngiisela kalizi kungokweba nokubhubhisa nokushabalalisa, kodwa mina ngize ukuthi ukuphila babe nakho bese babe nakho ukuchichime. So it is the will of God ukuthi impilo ube nayo and ube nayo ichichime. Now the mistake now that we can do before it ukuthi ke sithi sisendaweni right bese ngoba for a certain season
kusuke kwaba nendlala bese siyasuka. Come class. Ngenxa yezimo eyivelayo, omunye mhlawumbe ukuthi kudala afuna umsebenzi akawutholi, kudala thandazela u1 no2 no3. Bazalwane, alishintshi igama lendawo ngenxa ye-situation yendawo. iBethlehem kwabhala kunendlala, laqhubeka laziwa ngendawo yesinkwa. And remember, Bethlehem, it is the place la uJesu bazalwane wabekwa khona esibayeni sekazelwe. So how do we live indawo ene connection ehle kangaka? Sishiya njani indawo yesinkwa ngendlala yesikhashana? Ngoba la sithi siyakhona, bathena bafika ukudla kwakukhona, indlala yayingekho, but unfortunately kwaqala uNawomi kwaphupha indoda yakhe. Kukhona izindawo efanele uzibalekele noma zingaba promising kangakanani, ngoba ukufika kwakho kizo kuba khona izinto ezilahlekayo. Some people are where they are today because they've encountered themselves ezindaweni babalekela indlala mamahla, bangene indaweni ezisheshayo kanti there is death upon them. So namhlanje ke sizoprofeta ukuthi bonke bebasukile eBethlehem, indlala ayisekho, isinkwa sesikhona. In other words, as I taught on Friday, ngithi mina uNkulunkulu azangavume ukuthi imana bayibuthe ngomnengi, ngoba bekafuna ukuba provider each and every day ukuze kufeze kumbhalo othi give us this day our daily bread. I want to prophesy that as you leave this place, you are gonna see the provision of God over your life. Ngiyathandaza ukuthi na uphuma kule ndawo iba sempilweni eqhiqimayo, mawungasisweli isinkwa, mawungayisweli provision, ngoba uJesu uzile ukuthi ube nakho ukuphila, ube nakho kwenze njani. Now uJohane ubebhala lo mbhalo ubhala kamnandi ndinamba zalwane. Before sizozwa ngochichima sizwa ngesela. Ayifanele sibambe context. Before bazalwane sizwa ngochichima ngeabundance, sizwa ngesela. Ngizocongratulate umuntu namhlanje othi mfundisi unyaka lo ndlulile bengithi unyaka wami impela, kodwa isela belizenzele emndenini wami, isela belizenzele imalini zami, isela belizenzele empilweni yami. Kulonyaka esingena kuwo, you are in your John 10 verse 10. Izwa bazalwane, you are in your John 10 verse 10. Uzoba nayo impilo, ube nayo ichichime. Ngifuna ukutshela ukuthi uNkulunkulu uzokwenza ifavor yakhe ihlale phezu kwakho, ukuthi nebe bangakuthathi serious, they will start to recognize you. Can I prophesy bazalwane, as you leave this place, kule viki esiliqalayo kunama emails efanele uwagade angena, kuleli viki kunama calls ngoba abanye uhleli la uyaphenika ulindile, uthi angikutshela usimakade, things are about to turn around. You will never cry ngendlela okhale ngayo kulonyaka odlulile. Shout hallelujah. Mahebelo livela nje lumoya siba we limitation, ngoba liyeba liyabhubhisa liyashabalalisa. Usethu uNkulunkulu ke ukuze ngiqede le limitation, I have come. Ngenzeni bazalwane? I have come so that they can have life, not just any life, but they must have it more abundantly. Ayothi kuyachichima. Now ubambe lo, uma uNkulunkulu evula iminyango akekho ongavala. Zoyiphinda bazalwane, I pray nalabo bangilalele online bayizolenda bafowethu, uma uNkulunkulu evula iminyango akekho ongavala. uNkulunkulu uyakwazi ukuthatha into engelutho ayenze ihlale namakhosi. Uma ungangikholwa, uvamile uNkulunkulu ukuthi angasebenzi ngezinto eziobvious. Lithi iBhayibheli ukhetha okudelelekile ukuze ahlazise lokho okuhlakaniphile. Ngibona abantu mina kulonyaka abazophakanyiswa usimakade. uMefiboshethi wake wahlala eLodebhari endaweni enganakuphila, endaweni enganalutho, kodwa umusa kaNkulunkulu wamfuna la engakhona.
namhlanje umusa kaNkulunkulu ukhona uzele wena lo nyaka angeke ufane neminye iminyaka. You are about to encounter increase. You are about to experience multiplication. You are about to experience abundance. You are about to experience favor. Abathakathayo kodwa thina siyaqiqima, abahlebayo kodwa thina siyaqiqima, abasithandayo basisondayo kodwa wena uyaqiqima. Ongayingeni uzoyingena, nongayifuni uzoyifuna. I don't know about you, but this is my year yenkazimulo. I don't know about you, Maheperu. Mhlambe khona amagama owazwile bathi uzofunje. I have come with a new report. Ngeke ufe unje. Shala barakatos. Mhlambe khona umbiko uzwile uthi awuzuyakha leyo ndlu, but I've come with a new report. Ubazwilo doctor bedeclare, I have come with a new report. This is our year. Ukuthi isichichi. Hallelujah. uNkulunkulu uzokwesula izinyembezi. uNkulunkulu esimkhonzayo uzokwesula izinyembezi. Uthi uDavide sebehlala bengibuza bathi kanti uphi uNkulunkulu wakho kulonyaka uzobonakala, kulonyaka uNkulunkulu omkhonzayo uzovela. Ngifuna noma unyaka kuphela uzothi uya kuma family gatherings uNkulunkulu abakubambe ngesandla bayothi kanti uhamba yiphi inyanga wena, kanti inyanga enkulu ikhona la ogama layo linguJesu. Bonke bakubuze bathi awukazwe kamhlaba uyalingana na, kanti siphethe inyanga engaphezulu kwezinyanga zonke. Can I prophesy? I welcome you into your season of abundance. I welcome you into your season of turnaround. I welcome you into your season of transformation. Okuhlula abazali bakho ngeke kuhlule wena. Okuhlula abangani bakho ngeke kuhlule wena. Okuhlule nezihlobo zakho ngeke. Uyakhumbula uMephibosheth, abantu babethu mabembona bathi yini le ngoba ebuncanini bakhe lithi iBhayibheli wathi egadwe i-caregiver, he was dropped by the caregiver ngoba lo mama ubebalekela impi. Cela ukukusiza abakudrophile kulonyaka ophelile. They were supposed to drop you. I will say it again. Abantu abakuwisile noma bakulahla bakujikela kulonyaka ophelile befanele bakulahle. I told you bazalwane, for every season ye series edlalayo ku TV, for every new season you need new characters, because if you will overlap to a new season with old characters angeke iscript sibe mnandi. So now ngizothi congratulations ukuthi kube ngiyazi abanye bakushiye kabuhlungu, kodwa ngizokuqinisa namhlanje ukuthi uMephibosheth kuba kaze awe. Uma inkosi ithi ukhona engamenzela umusa, sabe ngicela bayizwa abafowethu lena. Uma inkosi ithi ukhona yini osasele endlini kaSaul engamenzela umusa ngenxa kaJonathani, kwakuyobiza ukuthi azizele yena uMephibosheth. Come here son. Kwakuyobiza ukuthi azizele yena. But look at the grace of God. iGrace kaNkulunkulu ivamile ukuthatha abantu abaphuliwe umhlaba. Ivamile iGrace ukuthatha abantu abarejected. Ivamile iGrace ukuthatha abantu abanyanyekile. Yathatha uMephibosheth azihlalele loDebari mamkhokhela angakwazi ukuzenzela lutho. Kwathi wakhiphani impere madoda, khiphani inqola nama VIP ahamba yolanda umuntu owenzela umusa. Ngoba umusa bazalwane yiwona osenza singene nala singaqualify ukungena khona. Ngiyabezwa basezulwini bathi kunabantu kulonyaka abazongena labe bangacabanga ukuthi bangangena khona, hayi ngoba kungamandla abo, is by the grace of God. It is only grace eyathatha uEsther mamahlangu. Ngicela ukunisiza bazalwane, angazi mina uphonselephi wa apply yaphi bakutshela ukuthi disqualified,
no angazi uphonsele kodwa ngibona usimakade uhlelemba amagebhugebhu khona okuhlanganiswayo ezulu oya ngoba kasuye umqambi manga khona okuhlanganiswayo uyi-aplayelele imoto bakudecline khona okuhlanganiswayo u-aplayelile umuzi bakudecline khona into ehlanganayo kwangathi ngaprofetha njengo-Ezekiya yithi amathambo ayahlangana. You must prepare yourself and prepare your house in order ngoba khona into ehlanganayo. Mephibosheth uthi ngiyintandane ngilahliwe kodwa umbiko omusha uthi namhlanje sisho njalo isiXhosa ukuthi njengoba abazalwane singena sabelo kwaabundance ngicela yonke imbiko emdalo izwile ngawe erase it. Abanye nje natshelwa babelethi benu bathi uzokufuna iratha kodwa namhlanje siza umbiko omusha bafowethu siza nombiko omusha namhlanje okhakaphatho shetelepehe siza nombiko omusha namhlanje wena awusiyilento abantu abathuhiyo uyilento uJehova athuhiyo. And believe you me bazalwane, who can put a limitation over your life? Wabhalelwa uFaro athi limit abakwaIsrayeli ngoba nxa simi ngakuye siyonqotshwa ngibani. Kwaphuma ama VIP intana nempela umuntu obekaliratha umuntu obeka rejected umuntu obekadeleliwe kwavela iVIP ayayayaya kwavela ama escortees kwathiwa siyafuna man kuthiwa ke inkosi umayibuza uthi uziba bekayinceku yenkosi uthi khona osasele igama lakhe Kamaya igama lakhe uMephibosheth. Uyabona njengoba sihleli la kwenzakalani khona boziba inkosi ebathintayo kulonyaka mamahla ngiyathandaza ukuthi marendani abantu abayobuzwa ngawe abakhulume kahle aningizwanga abazalwane kulonyaka udinga uziba yilo bazona bambuza bathi hey simbonile une qualification eso uright ukuthi singamqasha nawo uziba makakhulumele kahle. Uziba wathi ukhona kodwa usele yedwa eLodebar waphuma ama VIP escortees alanda umuntu owalahlwa alanda umuntu owarejectwa alanda umuntu othina kangena emntweni khona engikhuluma naye wake wathi noma umuntu wenzana ekhaya ababongi noma umuntu wenzana ekhaya ayikho into abayamkela. You have exhausted yourself but ayikho into abayibonga. You are a Mephibosheth kodwa namhlanje ngizokusiza ukuthi nalento yokuthi uzobani mamahla umuntu ezathi kungcono ukuthi ngizitholele yami ifamily angazi ngikhuluma abantu ngoba le enginayo yegazi noma ngingenzani they will always drop me. uNkulunkulu uzele wena namhlanje you are about to sit at the table ngoba he will never prepare the table when the enemies are not there. Ngekalideki itafula izitha ingekho. You are about, can I prophesy that you are about to sit at the table of grace. You are about to hlala etafuleni lomusa. Wathatha uMephibosheth angakhambe njalo kwabiza ukuthi kube khona bamgugayo ngiyabona indoda sibibuza ukuthi mara nenzani ningisabe bathi ufumene umusa ngoba yigrace kuphela esiqualify la singaqualify khona. Ala yabatashi bamthwala sesimbi wena uhleli lana you don't know ukuthi kunepose befanele ibe ngeyakho yavele yajika net la ezandleni awazi nayo idlule njani bahlale ukuthi linda kodwa khona izinto ezihlanganayo labazalwana bangizwa hepi khona izinto ezihlanganayo. Lalela mambo wasithi iBhayibheli wathatha uMephibosheth wafika kwakuhleli bonke abantu mamahla ngabangekho disabled. He was the only one owahluka ngedisability kodwa usetafuleni. Yabona ibazo nazo lamasikazo nawo akumemele etafuleni ukuze noma usuhlele etafuleni nabathi wenze ngani uthi no ngembethe impawu bafowethu ngoba iBhayibheli lithi if we are able to share in his sufferings uma sikwazi ukuba nesabelo einhluphekweni zakhe we will also have a share in his glory. So whatever you went through kulonyaka ondlulile njengoba sesiyawuqala kunyaka wethu ngoba sesicedile ngefasting njengoba siqala lonyaka mamphowazi ngiyakumema ngithi welcome ngifana nabantu abaphethe njengoba besivula indlu abaphethe isikero ngizokhatha iribbon ukuthi ngena empilweni echichimayo ngena empilweni yenkazimulo ngena kwi-overflow ngena kwi-modern enough kuthi angiyideclare lento ngithi izinto ezihlula abazali bakho ngeke zikwehlule wena.
nabangani bakho bothina bekubheka bafunde kuwe ukuthi umuntu ohamba noNkulunkulu uphila njani, because God is about to change the script of your life. Asena ndaba nabathakathi ukuthi babhaleni, asina ndaba nezifamona ukuthi zifunge ezabhala ukuthini, kodwa siyashintsha iscript. Oh bafowethu, siyashintsha iscript, and every time iscript mashintsha kungena isizini entsha. Abakubona uhlupheka izolo, they are very late ungena kwesinye isizini manje. Abakubona udonsa nzima izolo, they are very late. We are entering a season that is so fertile with abundance. Bafundele Luka 5. Sifundiswe. Namhlanje it is our anointing service. Amen. What we are going to receive today, uqobo lithi iBhayibheli luphula amajoka. Ningizwile? I-anointing kaKristu bazalwane ithi uma ifika empilweni yomuntu iphule amajoka. Every yoke, yalazi ijoka. On Friday when we arrived here, besichecka lapha ePastors Lounge no Happy sibona imbuzi. So lezi imbuzi lezi I think izitholela umthunzinyana lapha. Ziboshwe abo why. Ngitshelwe ngithi ijoka iyo lento le. Ngoba le mbuzi ziboshelwe ukuthi mazifuna ukuyoganga kubomakhelwane, ijoka liyavimba zikhona ukufaka. So umuntu oyoked noma umuntu oboshwe ngejoka lamandla obumnyama, nanoma afuna ungenaphi ijoka liyamvimba. Noma abantu bangakuthembisa amarena bathi kuvuthiwe wozongena, ijoka livele lirephele liyakuvimba. So the anointing that will flow today, and I pray that you receive it, it will cut every yoke of the devil over your life. Ukhalile isikhathi eside kwangathi uJesu angakuphumuza kulonyaka, kwangathi ungangena kwisizini yokuhleka. Uzuthi nawubona abantu abakhalayo uyibuza ukuthi into enjani ukukhala. Bafundele verse 1. Ngokuka Luka chapter 5 verse 1. Yes. Kwathi isixuku simbunganyela ukuba asizwe izwi likaNkulunkulu. Wayemi ngaselwandle lwaseGenesaretha. Yes. Verse 2. Wabona imikhumbi emibili imi ngaselwandle. Abadobi babephumile kuyo behlanza amanetha. Now these guys, oh Petro, laba fowethu babe nebusiness bazalwane lokudoba inhlanzi. Amen. Babe nebusiness lokwenzani? Lokubamba inhlanzi. So ngivimba uhappy la because ngifuna sibambe lento singasali mampwazi. Malithi iBhayibheli babe sebageza amanetha. Now i-context yalombhalo bazalwane, babe ngawagezi ngoba badiniwe per se. Babe wageza ngoba bebaseba nomoya wokugive up. Kamtas? Uyanzwa mamncuma? Babe wageza mimi ngoba engqondweni zabe baseba yabona sizame yonke into esiyaziko. Abanye sayitrainela lento but akusebenzi nama qualification. Now sesigeza amanetha ngoba ayikho into esihlalela, fanele bawageze ngoba the more amanetha angena elwandle abamba itswayi, abamba izinto engasi right, so fanele bawageze ukuze ahlale akhona a right. So now uJesu ke, uJesu ufika la sesithuli bona seba give up akhona. uJesu ufika labo nasebalahlela itawula phasi bathi thina sesiyayeka. uJesu uthi ngibolekani isikebhe senu. Iyodwa into uJesu ayidingayo namhlanje, akumboleka indlebe yakho, umboleke nalenhliziyo yakho, agibele enze umsebenzi uzoyibona into ezokwenzeka. Qhubeka he. Esengene komunye wemikhumbi ongoka Simoni, wamcela ukuba asuke kancane emhlabathini. Wahlala phansi. If I was teaching, if I was not preaching but teaching, bengizochazisela ukuthi indaba uJesu angafuni ukukhuluma umkhumbi usemhlabathini, akhetha ukukhuluma umkhumbi usemanzini. Ngoba uthi njengoba sewunginika ke lo mkhumbi akufake la emanzini. Ukube bengingashumayeli bengifundisa or ngingene kiyo. Ngingene kiyo. Now you need to understand. You need to understand that babeke umkhumbi emhlabathini, but iproblem yabo ayisi umhlabathi, amanzi. So if iproblem yabo ingawona umhlabathi amanzi, uJesu mezo address iproblem akakwazi ukuyiaddressa engekho kiyo. He said ngenane emanzini.
why uJesu athi ngenani emanzini wayefuna ukukhomba uPetru ukuthi nangelinye ilanga uma nikoloda uKesari itax ngizokuthuma khona la ngithi inhlanzi yokuqala ozoyithola uzothola imali phakathi bese kaKesari beleke ungathuki uunderstand ukuthi mina namanzi simunye asihlukani ngoba the water is a picture of the weight of God. So if ever uJesu athi thatha isikepe usifake emanzini ungavumi bamzalwane onhliziyo yakhe isikepe semhlabathini awatholakala ama miracles semhlabathini. If you want to see Jesus working thatha inhliziyo ibeke phezulu elingamanzi because when the boat is on the water Jesus is able to perform. John chapter number 2 lithi iBhayibheli baphelelwa iwayini emshadweni waseKhana uJesu uthi thathani igubhu nithela amanzi ngoba amanzi is a picture of the way ngeke asebenze baba umthweni izwi lingekho ifoundation yokusebenza kwakhe it is the word of God. Genesis 1 before he could restore the earth lithi iBhayibheli kwakumnyama emhlabeni wonke kepha umoya wehla wenyuka phezulu kwamanzi ngoba lo moya wawuphezulu kwezwi ngoba umoya nezwi ahlukani. After sezihlangene God had to speak and act ngoba uNkulunkulu uhleze esebenza phezulu kwezwi. Uyazi why sometimes unokuthandaza ungakwazi alikho ngithi unendaba eziningi emthandazweni awunazo semhlabathini bengajula ngeningizwe uJohane wakubona ingelosi lithi iBhayibheli ime emhlabathini ime phezulu kwamanzi. It's Revelation I think it's chapter 11 or 10 lithi iBhayibheli wabona ingelosi ime phezulu kwamanzi elinye inyawo lime phezulu komhlabathi ngoba uNkulunkulu wayezama ukuveza ukuthi ukuze umhlaba sugavene kahle we also need to be rooted in the word. Umhlaba singeke ugavene uma ngaba sikho ezwini anikholwa siba. Psalms 92 lithi iBhayibheli from verse 12 to 15 those who are planted by God in his house they will flourish like a palm tree and like the cedar of Lebanon. Angcede siba athi impande zabo zihlumela ngasemanzini ngoba wonke umuntu othusindisiwe ama roots wakhe angekho ezwini. You will never be green. What makes us to be green mamahlangu bamangale sishayekile phathi siyahleka ukuthi impande zethu zingasemanzini okuphila. Yini into enza ukuthi noma ungangihleba ngingakwateli impande zami izijulile. Yini into enza ukuthi noma bangangireject emsebenzini impande zenzeni. uNkulunkulu ebiza uNoah yazi ngathi ngidlala ngeprofesi. uNkulunkulu ethi uNoah akakho umkhumbi ni number 4 ethu sina umetha akakho umkhumbi uthi uNkulunkulu usabelo ngizofuna ke bonke ke abantu bangene abantu bakhethe bakhethayo. Libese iBhayibheli wathi wena ke uzophakamisa lentonga yakho bese kungena izilwane zangena izilwane zangena ngaphakathi. Obafowethu ake ngivumani ngishumayele ekseni ukuthi lowo mkhumbi kwakuuKristu Jesu uyi-typology of Christ in the New Testament because lowo mkhumbi uma ubheka wawuvulekile on the side uJesu asesiphambanweni wabethelwa amanxeba and he was open on the side. Bathi ama Bible scholar wonke amanxeba omile kodwa yileli lisavuza ngoba uma isotsha limhlaba siba kuthiwa lalingabo bafowethu kuthi isotsha lalingaboni lathi uma lisondela libona ngelihlo elilodwa lalingathi lifuna imiracle. Isotsha lalingathi lifuna imiracle. Isotsha lalingathi lifuna imiracle. Sesibeka isotsha lalitusa ukuthi usaphila noma ufile na. Nimfunelani ophilayo kwabafileyo na. Lalithi liyatusa ukuthi lo esimkhonzayo usaphila na. Lathatha umkhonto kanti lesotsha linjani alimzwanga uDavide na akhuluma noGoliath athi uza kimi oya athi uza kimi ngomkhonto uza kimi ngehawu ngiza kuwe ngegama likaJehova. Athi uSolomon akabhala lingumphosongo onamandla abalungileyo bagijimela kulo bese bayalondela. Lasondela isosha lafika enkosini yamakhosi
lafika komdala wensuku lubona umzimba umahliphihliphi lubona umzimba uyiwela kanti kwakulandwa mina nawe obafowethu thina silishumayeli kahle lesotsha mina ngiyalibonga lesotsha ngoba lenzi lwe-prophetic ngami nawe leli sotsha lawenza umsebenzi o-prophetic ngami nawe kuthiwa lamhlaba ohlangothini azange lamhlaba phezu kweyimbambo azange lamhlaba phezu kweyimbambo la phakathi naphakathi kweyimbambo leli iBhayibheli kwaphuma amanzi indaba lingamhlabi imbambo ingoba uAdam nakalaliswa phansi kwavulwa uAdam ebekwe phansi uAdam ebekwe phansi uNkulunkulu makamenzela umsizi wamvula la wakhipha ibambo akakwazi lokuthatha uyamgwaza amlimaza ithambo ngoba fanele kufeze kumbhalo othi izinja zingibambile zihlukaniselana ngeengubo zami kodwa siphulanga nelodwa lamathambo ami asikwazi ukuthi ithambo lingaphuka ngoba leli thambo yimi nawe haleluya haleluya ijulile indaba yakho noJesu we ijulile indaba yakho nomnini mandla onke lithi iBhayibheli kwaphuma amanzi kwaphuma igazi oya kwaphuma amanzi kwaphuma igazi zagijimela elihlweni elingaboni obafowethu zagijimela emehlweni lokho kuprofethani makarendani awukwazi ukufika kuye amehlo akhaloke evalekile oya awukwazi ukuhlangana naye uloku ungayiboni impilo echichimayo I wanna prophesy ukuthi as you are encountering Jesus today your eyes are gonna be open and you will see the goodness of the Lord. Wamthinta Noah only uvule esayidini elilodwa umkhumbi ngoba uyipicture yaloko okuzayo ukuthi uzovulwa umnyango bese kuyamemezwa kuthiwe zanini kimi nonke ensindwayo nenikhatheleyo uyazi lento yakhe ukuyithwalela yikumavakavaka so lento yakhe ukuzithwalela yikuhamba uphelelwe kodwa namhlanje ukhona uKristu ovuna izandla othi nayi noma ubani thathamela mijoba ngoba lilula miletheleni ngithwalela uyabona ukuthi nawufunda iBhayibheli umthola ayiyo yonke into oya lithi iBhayibheli siba wamhlaba kwaphuma igazi namanzi zahlala phezu kwamehlo walahla umkhonto omphasi bonke abahlaselayo ngemicibisholo inkosi ayime ngaphambi kwakho bazolahla imkhonto phasi bonke bebaconspire labakuplanela bazolahla imkhonto phansi ebebathi siyamxoshisa lo emsebenzini bazolahla ikhali phansi ukuze kufeze kumbhalo asikho isikhali esenzelwe mina esiyophumelela kwaphuma igazi kwaphuma amanzi kwachaza ukuthi kufezeke into abayixoxa noNikodima uNikodima wanyonyoba wathi umuntu angazalwa kabusha njani kwathi ngaphandle ukuthi uzalwe ngamanzi ngoba ukuphuma kwegazi lali prophet ukuthethelelwa kwezono ubani okwahlulelayo njengoba uhleli la ngoba njengoba wamkhola uJesu izono zakho zigeziwe ngegazi lemvana abantu bahlupha la basakubambe ngezolo lakho usabambe mina ukuthi izolo ungibonephi usaba no bafowethu iBhayibheli lithi we are working at our salvation each and every day so lo muntu ebeniwuyizolo kungenzeka ngisuye namhlanje number 2 kwaphuma amanzi lithi amanzi ayi picture yezwi in other words there will never be forgiveness of sins until abantu bahlatshwa izwi once people receive him as the word then their sins are forgiven athi ama-scholars lelo nceba lisavulekile ngoba lelo nceba mamahlanu yile lisho ukuthi uyabuya njengoba lisavulekile lithi nawo ngaphandle kompene ngena lithi nawo ngaphandle musukutshontsha into zakhe ngena ube ngaphakathi basithola isishoshe eminyango bathi isilva negolide asinalo esinako sikunika kona yasukuma indoda kodwa zange sibiye ekhaya yangena nabo ngaphakathi uhlupha ngani wena you come here you take the things of God you go out siyangena ake uthi Jesu wafika kuJesu isikebhe sithe semanzini isikebhe sithe semanzini kokosikhosana
uJesu akaze abaxoxela indaba. uJesu wayeka iproblem yabantu bafowethu. uJesu unesitala sokuboleka into yakho mara nga-addressi wena. Aningizwa? Wayeka uku-addressa bona wadila nabantu. Uyazi le nditshela uma uboleka uJesu into zakho angeke akuyeke. Uma uboleka uJesu isikhathi sakho angeke akhohlwe. Uma uboleka uJesu imali yakho angeke akhohlwe. uJesu wasebenzisa into yabantu abafundile abahluleka kubamba inhlanzi. Kunomuntu ozobamba nasiphuma la, ngiyayizwa lento. Kunomuntu ozobamba nasiphuma la. Lithi iBhayibheli mampwazi, after he preached, he turned to the owner of the boat. He turned to the owner of the boat. Useyabuza, "We madoda bese nihlelo ukwenzani nibuyele ekhaya na?" uPetro waphendula, "Wathi akukho esingakwenza." uPetro waphendula, "Wathi akukho esingakwenza. Sikubolekile isikebhe uqedile. Njengoba besigeza amanetha siba, besithethe indaba iphelela la. Lalela, uvamisile ukufika vele uJesu sesibeke nama full stop. Athi ayipheleli la siyaqhubeka." uJesu mefika, wathi ngathi ngidangele bathi no siyahamba. Sesiwagezile nawo. Kanti ngamo uJesu athi the first step athathe namanetha. Khona engikhuluma naye. Ngicela manje uyothatha amanetha. Nalizwe bengizwe nalo namhlanje. iBhayibheli wathatha namanetha. uPetro wathi ngcono ngimhlalise kahle. Maybe yena uchazwa ukuthi ubonena kaShuma. Uthi uPetro, "Nkosi sishikashika ubusuku bonke. Sizame nama connection. Asibambanga lutho." Ngoba khona into eringayo kuPetro. Ethi awukhulumi nanoma awukhulumi noAndrea la. Awukhulumi nomngane wakho uJudas la. Ukhuluma nenkosi yamakhosi. Usethi nakaphendula uthi kodwa ngoba ngiqedile ehlala phansi. Uthi kodwa ngoba kushowe. Isimo asivumi, imvelo ayivumi, iscience ayivumi, kodwa ngoba kushowe. I-economy eSouth Africa ayivumi, nemsebenzini akuvumi ukuthi ungapromotwa, but ngoba kushowe. iBhayibheli wathi siyawadedela amanetha. Kanti ngiyabona sondelani bafowethu. Sekakhuluma lo mdala ngeyinsuku. Angiqedela uJesu. Athi uyabona khona la benibamba khona. Angangiswa. Kunama document efanele uwenze, uwabuyisele uyafaka labo ufaka khona. Kunama client efanele uapproach ebe wasathenga kuwe, uadvertise wetshela ukuthi sekunokusho kusona so labo ubamba khona. Bazalwane, akakhethe enye indawo uJesu. Uthi khona la benibamba khona babumthweni. Into ongayenza, mara niyangizwa bazalwane, labo ubamba khona. Uthi but manje faka amanetha ejuleni. Ngoba kusho ukuthi wena bowufaka la kwi-surface, uthi faka ejuleni. Abo Petro laba beba curious ngaba ngabahlola bathi. Wena webona ikhamba. Asenza ngina uvumile wathi makusho yena. Bafaka amanetha. Profeta bani kulonyaka nabantu sifake ithemba lingasekho, safaka singathembi ukuthi sobaba, kodwa ngoba uyoshoyo eRome namhlanje abantu from the coming month yaka February bayothi mzala baguga amanetha umntatha ayikhona kuyasinda man la. Meme uyothi ubheka ibhizinisi lakho ebelifaka imadlanyana uthi ayikhona kuyasinda la. Ubheka abantwana bakho jwayele ukuthi bafaila bayokusurprise kulonyaka siba, uyothi check ama-report uthi kuyasinda la. Uyothi nawubheka le ndlu yakho engafuni ukuphela uthi ebheka ukuthi kuyasinda la. Uyothi nawubheka isiphithiphithi esikhona kwakho uyibuza ukuthi ukuthula siyoba nakho nini uthi kuyasinda la. Lithi iBhayibheli uJesu wathi aqubuleni amanetha. Lithi iBhayibheli bathena abantu bawaphakamisa indlela ebewagcwele ngayo aqala besayadabuka. I prophesy, may you receive abundance kuze kudabuka amanetha. Yazi into yokudabuka ayinomuntu yashumayela namhlanje. Into yokudabuka kwamanetha isho ukuthi adlula necapacity obunayo. uNkulunkulu uzosebenza overpowering your capacity. Babumsana amanetha athena wadabuka. Amanetha athena wadabuka. Tshela futhi ningazi ikampani emirate. Ngakwazi. Na ustakile lapho ungazi ukuthi bafuna inyathelo ezingaqhubeka. Sabahlanganisela noma ngese fake. Sibathu ngoba indlela amanetha udabuka ngayo
ngibona abazalwane baleli bandla babizo Andrea kuthiwa bathi sicela nize nomunye umkhumbi akwenzi sense sijwayele ukuthi noma sibambe kakhulu sibamba ngomkhumbi wodwa yindaba sekufika uJesu kufuneka eminye imikhumbi I declare this year bakwazi ngeside eli1 uyovela ngamaside awu4 wena uyovela ngamaside amanye abangawashi ngoba amanethe enzani dabuka amanetha nta uNkulunkulu dabula amanetha that is your season abanye ngisebenze bakuphanda amagamanyana baloku aphithizela la emakhaya lo baloku aphithizela la ekhaya ara iChrist ajwana le ibereke njani na mina ngibona abantwana ababili nyana abatandazi phela la ekholweni ngifuna ngitshele iqiniso la ekholweni ubethelwe nalabo khonza nabo nalabo abantu basindisiwe kangoba sizwe bathi uHebu uyachata nje bese nimazi umuntu umsapho uzolenzani ikhalati jwayela abandebele phela uzolenzani ikhalati selingena la lela umakithi makhi lithi iBhayibheli mind your own business waze wancipha udliwa yini tate abantu badliwa kani MOB mind your own business hallelujah yabona nale fasting futhi ngiphethe kamnandi ingibifika mister ingenza ngendlela ebengifuna ngayo uzosolela istress ngikude kabi nestress mina stress uzosivulisa umncane uvumela istress mama tang istress sama scopus nakhona ukuthi magoga kakhulu uthi sama scopus une stress wena yeba mfwazi siyagiya awugiya siyahleka awuhleki siyarola awuroli senza ijoke awuhleki noma hlangu nanga bathe khuluma nomakhola nakathi makhi leave me alone you bothi nabantu banibheka thola ukuthi mama hlangu ukudlula nga20 years bathi mhloniphe mdala nakuwe uzogugiswa stress in life I've learned something you must never stress yourself ngezinto onganamandla phezukwazo cabanga nje sho stressa ngewedwa uyabona iwedwa lwerale phela bese samukele ejamini ukuthi lohlezi lina siyajabula njengoba omalichisa nje manje silo si stressa ngewedwa ngilo net nawuveseni livulile sothomile wena ngoba uzima start asikhambe umuntu ubhalela ngoduda umuntu ubhalela ngoba une stress sanibazalani nje uzozizwe elipowerful kangaka une stress sokuthi bazalana ngeNkulunkulu akhulume kangaka wena uphuma usesene stress ngento ezikhathazayo uloku ngakhona ukuthi uzophumelela angiyakuphendula manje ukuthi awuyibonanga i-email engenizo khuluma kamnandi yena ngoba lapha kuye kungena kuphela zo director no CIPC NPC akaze engehlelo yikizona ngoba ngivela ngathola ingqovu ye-email waza ngathi asinawo ama-email amen enethina wethu@gmail.com sibetha ngabo.co.za into serious hallelujah shout ngiyachichima ake uthi ngiyachichima lalela uNkulunkulu akakumbathisa inkazimulo from namhlanje mangenyawo zakho may God empower you with the grace of glory akwakwembathisa uNkulunkulu inkazimulo kunogcobo ozolithola nawo oluzophula amajoka luzowaphula amajoka luzowaphula ini memkosi uma kunomuntu ofungile wathi wena uzomana ufunda ugraduate graduate abazalwane September Cape Town ne uzolonga in update uma kunomuntu uma kunomuntu othe uzawumane ulo kanje wena memkosi you will just graduate and never get a job ubona ukuthi mara ngabe ngingenile la kukhona amakete angazophuka namhlanje
Angeke mamahlangu ingane zethu ziyozimora zifunde zigraduate sicelebrate ama degree nama badge kungabi nama results. Yabona lo nkulunkulu enimboni la fakazisa abantu eminyakeni uze ngenye double portion kulonyaka. Sizofakaza Sunday after Sunday witnessing the glory and the grace of God in the land of abundance. Phamsi izandla zakho. And just open your heart so that the anointing can come and bring this. Ungofanelwe. Ungofanelwe. Nguwewe. Ungofanelwe. Ungafocus kulo okuxoxisayo. Vele umtshela ukuthi namazinyo amambi sisenkonzweni yakhe. Ungofanelwe. Ungofanelwe. Wewe ungofanelwe. Ukhona uJesu kule. Akekho aphezu kwakho. Wewe ungofanelwe. Uqobo luphula amajola. Baba-ke Eluzela wena ungibhekile eluzela uma ya akekho sesithandi khame aphezu wewe ungofanelwe. Khona uthuliwe kona. Raise up your hands as I pray. Father, in the name of Jesus. Father, in the name of Jesus. The anointing of the Holy Ghost. The anointing that breaks every chain. The anointing that breaks every yoke. Wherever you are, just receive it in the name of Jesus. Just receive it in the name of Jesus. uNkulunkulu makenze okusha empilweni yakho. Just take it wherever you are. Take it in the name of Jesus. Just take it in the name of Jesus. Ithathe. Uyithathele nabantwana bakho. Take. Shalaba. Take. Ithathe. Ithathele nabantwana bakho. Take it. Umuntu makaya phansi nimbeke phansi ngambloki. Thank you Jesus. Ithathe. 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 Sesimeke, come and take it. Come. Come and take it. Take it in the name of Jesus. Come. Just take it. We're breaking every yoke. We're breaking every yoke. Kela! Satapakatos. We're breaking every yoke. We can come and take it. Ugobol zopula machoga. Ugobol zopula machoga. Just take it. Ashas. Just take it. Ugobol zopula machoga. Ugobol zopula machoga. Shala bahatos. Shala bahatos. Ugobol zopula machoga. Take it. The anointing that breaks the chains and breaks the yokes. Just take it. The anointing that breaks the yokes and breaks the chains. It breaks the yokes, it breaks the chains. Just take it. Let the chains be broken now. Let the chains be broken. Let the chains be broken. Shama atos shelebe. Shila bahatos shada. Mama kashada. Let the chains be broken. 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 Shala. Let the chains be broken. Let the chains be broken. Sheta. Sheta lava. Let the chains be broken. Let the chains be broken. Now in the name of Jesus. Let the chains be broken. Let the chains be broken. Ama asha sanglande. Let the chains be broken. Yes. We are breaking everything. Shala. Shama. Shatapa. Let the yokes be broken. Shama.
Let the yokes be broken. Let the yokes be broken. Shapata pata. Talapatok sete kapa. Bela. Bela. Toksada. They are being broken now. They are being broken. They are being broken now. They are being broken now. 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 You are receiving the anointing that breaks every yoke. Take it in the name of Jesus. Aishinchi kaka ngegama lika Jesu. Thatha umntwana. Aishinchi kaka ngegama lika Jesu. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Raise up your hands to the Lord. Raise up your hands and close your eyes. Father, I release this anointing. I release this anointing. Kupuli transpose guy 2. Uzoyizo. Uyivumele nje. Nibalete phambili labo mongcwele abagqobayo. Uyaba anointer. We are anointed for the year 2026. Yabona le ingakudluli le. Out of my belly shall flow rivers. Oh, rivers of living waters. Raise up your hands. Uzonithinta umongcwele. Asha simbabheke bese nibaleta phambili. Out of my belly shall flow rivers. Yeah, rivers of living waters. Take the anointing. Receive the anointing. Now, receive the anointing. Receive the anointing. Receive. We are going to tattoo go. Tattoo go. Tattoo go. Tattoo go. Tattoo go. Mama now. Tattoo go. Mamu Sasilin. Tattoo go. Tattoo go. Tattoo go. Tattoo go. Take it. Take it. Take it. The anointing of the Holy Ghost. The anointing of the Holy Ghost. The anointing, Mama, Nama worship and take it, take it, take it. The oil, the oil, the oil, the oil. Take it. The name of Jesus. Palapara, Shapa, Papa, Galila side, Konaba Kobala Monway. Kule side Naboses Morin, Konaba Kochaula, Bakobi, Bafes, Monway, Bafes, Bakobi, Ashas, Bakobi. The oil upon your head, the oil upon your head, Tatumdan, the oil upon your head, the oil, take it. Take it. The name of Jesus. Pareko tapa. Jiklara hapakatosh. Pelimando satapakatia. Rivers of living waters. Out of my belly shall flow rivers. Lerole pegenda. Bamana ngezandla. Kunabantu uNkulunkulu afuna bagcoba la. Resist. And close your eyes. Neli bhola lomlilo malehlele phezweni. Sifiso uyaqhotshwa lapho. You are receiving fresh oil. You are receiving fresh oil. Kamando shanda mama mando sheya shall flow. Yeah, now. This road bakhobe monqwele la. Bakhobe asha simbabheke. Uzoba iyadubula le nayo. Yadubula nabo. Yadubula le. Take it. Irapapapa kosha. Ilapate. Ilapaya kapa. Bakhobe of living waters. Uyabagcoba. Out of my belly shall flow. Oh rivers of living water. This road. Le role ay pamsizandla ngibheke. Le rowe phakathi. Pamsanzandla ngibheke la. Out of my belly shall flow. Oh rivers. Rivers. Just look at me. Look at me. Do you want to receive this grace? Do you want to receive this oil? Lolu qobo liyofika emdenini yenu lusolve izinto ebeyibophekile lithatheni Joshua nikeza lithatheni baba ashas take it where the ashas take it oil take it in the name of Jesus. Oh rivers, oh
This row, can you raise your hands and close your eyes? Let it roll. That is why I'm just sending the angel of God to touch you. Just open your heart. May you receive it. Take it. May you receive it. Take it. Bakobe monwele. Bakobe. From lapambi luge move bakobe. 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 Anointing. The anointing. The anointing. The anointing. The anointing. It comes upon you now. It comes upon you now. It comes upon you now. Take it in the name of Jesus. Take it in the name of Jesus. Be anointed and you shall be unstoppable after today. Rivers of living waters. If you are believing God for employment or financial breakthrough, come to the front. If you want financial breakthrough, come to the front quickly. Sisangena kulento yokuchichila. Ufuna kukhulula kunikeza ibreakthrough ezimalini noma ufuna umsebenzi, come here. Hallelujah. Raise up your hands. Gizothi kambe uyophonsela amanethe ejule na uphuma la. For the Lord God Almighty reigns. Hallelujah. Holy. You are holy. Are you Lord God Almighty? Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Kamsiza. Kunengelo sephethe uphondo lwamafutha. Niyaqotshwa. You are being anointed for that breakthrough. You open your heart. You will feel the finger of God upon your head. Never beg your ashes. Take the oil. Take the oil. Take it. It is yours. Take it. Yeah, Mbambe. Take it. You've been praying. Take it. Mbambe. You've been crying. Take it. Take it. Take the oil. Receive the oil. Receive the oil. Receive the oil. Receive the oil. From the crown of your head to the sole of your feet. Babambe. Babambe. Baniges. Baniges. Yeah. Baniges. Baniges. Uko. Baniges. I second your vimba after namhlanje. Baniges. Baniges. Nago. Now la mafuta. Now. Pow. Take it. Take it. Pow. The name of Jesus. Jeke peheria. Atoko shata. Papa katia hatos. Take it. Receive it. Receive the grace in the name of Jesus. Amandla pezwe kanda lako. Amandla pezwe kanda lako. Amandla pezwe kanda lako. Akashula name of Sabathagat. Amandla. Power. The power of the Holy Ghost. And I decree and I declare, you are anointed and you are blessed in the name of Jesus. Amen. It's not all pants. For abundance, you can come and give Zibusiso. Gibusisiwe kungene nasebuphume Gibusisiwe kungene nasebuphume Zibusiso geza umekhona ufuna ubonga uJesu ke siwe ku nasekuphumeni Zibusiso geza
ama blessings walonyaka ayothola ilabe bebajive kuphela. Yabona njengoba thina sijive. Uhleli wena lapho phansi. Uzoguga impela. Zibusiso ngeza. Ah, impela. Zibusiso ngeza. Mina ngibusisiwe. Ngibusisiwe kungene. Nasekuphumeni zibusiso ngeza. Hallelujah. Hayi buzuma kithi ukwateleni kanti given pheka mina tu. Buzuma ukuthi kanti ukwateleni. Uyazi ngitshela ithi ngikubona umuhle mara nje isondo selophuma nje uyangirara man. Alright. Siyaphuma fasting namhlanje ende bowugcotsho wawungaselebrate. Awuyikhona Ren. Ngibusisiwe kungene. Nasekuphumeni zibusiso ngeza. Ngibusisiwe mina. Ngibusisiwe kungene. Nasekuphumeni zibusiso ngeza. Ngithengela ama ice cream impela. Zibusiso ngeza. Yabona ngikula kamnanjani. Nasiphuma la umambowazi no NJ bavule amaveni ngemuva. Niyakhwela sothenga ice cream. Usalelo akayitholi ngoba akakwazi ukukhula. Impela. Zibusiso ngeza. Mina ngibusisiwe. Ngibusisiwe kungene. Nasekuphumeni zibusiso ngeza. Bakhona babusisiwe. Ngibusisiwe kungene. Nasekuphumeni zibusiso ngibusisiwe kungene. Nasekuphumeni zibusiso ngeza. Neparaton. Ayo impela. Zibusiso ngeza. Yazi ngifuna ukubeza bafake ikeyboard akube beat impela. Bafake concert yathi asingene sonke. Impela. Zibusiso ngeza. Ozana worship ake uphek. Bathathe sabe. Mara nizokwekwa nini? Ogodwa loyiso. Zibusiso ngeza. Hallelujah. Amen. Power in the name of Jesus. salvation in the name of Jesus.
Phezulu ngoJesu phezulu. Phezulu. Ake simshayele izandla. You may be seated. Hallelujah. We thank God bazalwane and may the God bless you. Those who are watching us online, be blessed. The Lord is good. We hope you were blessed by our service. Follow us on Facebook, on YouTube, on TikTok, on Instagram, on Telegram, on Visagram. Amen. We're done with our broadcast. Shalom, Jesus and bazalwane. Amen. Praise the Lord. Ashayeleni uJesu izandla. Hallelujah.